Ngiyathemba-ke naphila bafethu. Uphahlaza-ke lana. Kune-story la ngizolandisa sona kancane. Ngokusebenza-ke ngokuhlanganisa amashekela or amasenti ngingala endaweni yaseThekwini noma ngike ngisho ukuthi ngobunethiwa, kodwa amakhaya amakuphi aseMelmond. So ngizogwema ukusho ukuthi kubi neMelmond because abaningi bathi angabe ngisawamenshini amagama abantu cause labo bantu labo bazozizwa bengekho safe. Shuthi ngokusebenza ngila eThekwini nginoma wengane. Uma wengane unokungivakashela la eThekwini aphinde abe semakhaya, ingane siyafunda sikhulile. Uma ngila eThekwini dane ngiye ekhaya ngiyombona, efika ekhaya mhlawumbe esenengane kwesinye isikhathi ayishiye ingane ivukele ekhaya isikoleni. Shuthi kuhamba isikhathi last year, last year kuthe ngabo July, I think uJuly inyanga yesi-7, 6 or 7 ngathi kwakulapho engitshela lo uma wengane ukuthi ngathi akazizwa kahle ubambile yabo ukhulelwe. Bese ngiyambuza mina, hawu sewunesikhathi esingakanani uzizwa nawe ukuthi ukhulelwe? Yabo abe nolaka kumina athi bengizozizwa kanjani, khani ngiyakutshela ngicela u-understand ukuthi angizizwa kahle ngikhulelwe. Ngiyambuza mina, okay sewunesikhathi esingakanani uzizwa kanjalo? Useyasho ukuthi nje ngisanda kuzizwa mina ukuthi ngikhulelwe, ngihambe ngaya eklinikhi bangitshela ukuthi nginenyanga yesi-6. KwakuJuly lapho sekuhalf futhi singene kuJuly, uthi ngiyongena kwe-7 manje inyanga ngikhulelwe. Sethi mina awu okungithusayo nengane, sinengane mina nawe, wazizwa ile ukuthi ukhulelwe. Kulokhu yini uzizwe lithi? Hhayi akhulume ngimiyethu mina akunankinga, kodwa ngoba ingane yethu akunankinga. Ngibuye ngize ngala eThekwini. Uthema wenyanga yesi-8 ingane sizozalwa. Umngane wami lo engimthembile ngizolisha igama lakhe uMondli, unokuphosta father to be soon I'll be in the bani fatherland ntonto. Ningawanaka ama-post lapha ko-Facebook ngisho naye vele. Bese ngifonela omunye umfethu wangasekhaya nje yabo. Bese uyangitshela ukuthi sanele ndoda. Kunodaba olukanje angazi uzofika kanjani kuwena. Kodwa khona konke ozofanele ukwazi le ngane ekhulelwe uma ingane yakho akuyona yakho. Hayi bo, ngiyambuza kanjani manje mfethu? Uyangichazela uthi wena ngithi uyahamba uze la eThekwini uzosiya eThekwini uyosebenza phinde uvakashe la emakhaya. Mina yebo. Uthi umngane wakho-ke lobo umthembile-ke ube nakho-ke ngimbone ema-passage bebe ndawonye yonke leyo nto leyo. So namahebezi endaweni ney'nkulumo esihamba ngemuva zithi ingane kamngane wakho not wena. Le nto mina ingithuze, but mase ngihleli ngingedwa ngihlangane so-1 no-2 no-3 no-4 ebebenzeka along thina vethu. Ngibona ukuthi after ukuthi angitshela ukuthi ukhulelwe ayikho iconvoy lokho eyifaka kumina kakhulu yabo mayelana nokukhulela kwakhe. Uma ngimbuza ngayo ukuthi awesiso senjani, athi hayi wena uhlanganaphi, ngikhululeka nje nge-right. Yabo sekulakha akangithandiswa manje yabo. Hayi mina bese ngiyamfonela yena same day ngikhulume naye. Yazi umuntu wenkosi wangithuka bafethu. Waqede kodwa into engayithanda yena waxolisa, wavuma ukuthi wenzeke i-mistake, wazama-ke ukuthi kwaba i-mistake kanjani, iphutha ufuna ukulibeka kumngane wami. That's why mina umngane wami angibetray khona, so ngakukhetha ukuphuma kuyena. Ngamcela ukuthi ngicela le ngane beyoqala esinayo ayigcine ekhaya. Angikahlawuli, ngizoyihlawula kube right, kodwa nje from lapho ngisayibambile kwezothando, ngiyasaba, angisathembi. Ngabetray out yami umngane wami. Wasikhulumisana kuyimanje nakuzwana. Ngizokwehla nje ngemakhaya ngifuna ukubona masibona ningane sizaliwe ukuthi sobonana kanjani, ngoba kunomdlalo kule weekend emakhaya. Ngifuna ukubona sobonana kanjani naye.
Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Ngoba yikho into lebitwa ngemngane emhlabeni, or hence why some people are even saying ukuthi kahle indzaba yebangani into lekufanele uyigcine primary, or because bangani esikhatsini lesiningi yibo olabagilaka, ugilwa emuntu longamandi, ugilwa mngane. Kubuhlungu kakhulu mase ugilwa muntu lotitshela ukuthi bra yakho, impintshi yakho, uyabona ngi-achuzi wakho. Qabanga nangibhuda uqoqa story sokuthi mawe mngane yakhe bekalalana nemngane wakhe waze wamitha, or imagine your own friend njengoba lo bhuti usebentela eThekwini, so uyatshelwa phela ngibaby mama ukuthi she's pregnant, but uvuka ngelaka nje makambuta ama-questions lafana nokuthi unangaki tinyanga nani nani. Yo guys, ngoba bangani or bantu bayakhuthwa, oh but they just don't listen. Umuntu nje uhlezi atitshela ukuthi mngani wami mina into lefana nale ngeke ayende kimi. Ngiphi advice lungapha yona lo bhuti? Do comment your thoughts down on the comment section. I'm signing out. Goodbye.